Athi ngifundile umatric ngawuqeda, ngino-4 years engiwuqede lapha e-DUT ngenza i-degree yami. Kodwa buka ngime nawe esitobhini esisodwa sami sofuna umsebenzi endaweni eyodwa. Yazi nami nganginesifiso sokuqhubeka ney'fundo zami, kodwa ngenxa yezimo angisaye ngikwazi. Yize ngithola amatoho lapha nalapha ayangisiza futhi ngane-experience. Experience isiza ngani ungenalo ulwazi? Isiza ngani? Kodwa ukusalayo ngine-experience. Wena nama-qualifications awuna-experience. Kanalesi sikhathi sesihambile. Ngiyabona nje nalamathikisi awasaqhamuki. Ngingazile ngabe ngirikhwestile or ngenze something ngihambe noBosibuka ngazi. Hayi phela wena ngcono wena uney'mali. Mina nginayo imali yokuhamba mase ngibuya yamishoda ngishuni. Ngicabanga ukuthi iyachaza lento oyenzayo. Ngicabanga ukuthi nje yonke lento oyenzayo iyachaza. Wenzani? Sicela ukusiza abantu. Ayenziwa lento oyenzayo. Ngicabanga ukhona ozokuthola kule ayenziwa nje lento oyenzayo impilo. Abantu benjeka basale emajoyintini. Ulala nomthwalo lo mbone nje. Hayi boboti, ufunani lana ubekwa yini? Hayi mntaka baba yini kwenze njani? Kwenze njani? Ufuna kade sikufuna. Uyamazi kwangcono. Ngiyamazi ubhuti wami lona wavele wagula nje wasabanjena-ke akazalanga ey'mpumputhe. Lapho-ke kusami kade ngimbheka ngithi nami manje ekhaya siphatheke kabi sidinga nomuntu ozombheka njengoba umuntu onamabhizinisi nje. Awu kanti ngifuna nomuntu nayi i-CV yami ngayibheka ngine-degree umatric ngiwuqedile 4 years zonke i-degree ngiyacela bandla ngiyawudinga lo msebenzi. Bese ngibone-ke iy'nto zakho wayibuka ngathi uyayithemba nje esibunga phela ngeke ngibe ngicoshwe noma ubani bhuti wami. Khona i-CV yakhe i-right zonke izinto zakhe i-right ukuthi nje Sisi, yini ndaba manje bhuti? hayi lo. Ngobani? Izinto zakhe i-right nje. Ngiyangibona njengoba ngiphansi. Yebo. Ngenxa yakhe. Awu. Ngilana nje ngiphushwe uyena njengoba ngikuye. Hayibo. Kodwa nawe uthathe lo. Imali uyawudinga neqaleni umsebenzi. Ngiyawudinga sisi. Uyawudinga. Unani? Nomatric. Hayi sokuthatha ngoba into esho ubhuti wami-ke ngiyayisupport ngoba-ke yize umbone engaboni kodwa zonke izinto ayishoyo suke zizona. Wena-ke nje ngibone ngendlela ongihlethe ngayo i-CV yakho ngabona ukuthi nje ubhuti wami bengakhuluma amanga. Uyahlonishwa umhlaba umhlaba uyakhahlelana uyabhakazana impilo le. Awuyiphathe kahle-ke sisi kwenza ukwazi ukuthola umsebenzi. I-CV yakhe i-right yonke into yakhe i-right kodwa nje mingashintsha wena umsebenzi wena oyibambisela ukuthi ungawutholi. Cela ungisize sisi wami-ke sihambe ngoba khona esiningi esifanele silokhu njalo sikhulume. Awu manje ningishiya kanjalo. Thathi Uber.